Amtshela athi yabona lo plastic lo ujike la ekhanda kwena. Sure. Adazi wena kusimpulu ukukubulala mina. Futhi ngiyokubulala ngikushiye kanje bayithe ukuthi usalele ngiphume ngihambe. Bakhona bayobona abana sometimes washaya ngalesikhathi engishaya. Mangivuya nje ngizovuya ngefiso mina. Wangaphuphuma ngaleso sikhathi umntwana wakhona. Semase ngiyoteta umntwana ngamthola waphuma nje. Inkinga nje ukuthi lonke lo hlangothi lakhe lwafa. Sure. Kodwa kashonanga. Ashonanga. Nakhona futhi ni wahlala isikhathi esincane ngoba washonile sekubo straight. Angis? Ngizela lento abebeyisho kuShaka. Kubuphi uShaka? Ngisho leyo lokhu uza lento le ebethandwa ilembe kakhulu. Oh Mebezoyithakazela. Alright, asiqaleni. Okay, sisi, welcome to the show ne. Yes. Igama le show yethu. Igama le show yethu sibiza ukuthi i-homeless ne. Because sihamba sikhuluma nabantu abangenayo indawo yokuhlala. Hlala. Solitori zabo yabo lo nto. Ukuthi nakhona beze end up kuyona le situation ingobani. Kwenzakaleni? Yeah. Understand lapho. Igama uba sisi. Igama uNtombi, Sibongo uMaZulu. Yikakho wazi ngelembe. Undaba ezitha, sithula iskandal. Umntwana ukuphi ekhaya? Ila eNanda. Enanda? Yebo, kaMshazafe. Ngiyahamba mina ngiphinde ngibuyele. Ukuthi mhlambe ngoba yabo. Even ngisho nanayo ifamily yami inokufika izongibona lana sixoxe ngibanikeze lokho enginakho bahambe ngibatshela ukuthi ngizoyibuyela ngizoyiqhamukela mina. Yabo. Hayi ukuthi mhlambe kozini abanye bethu la. Kona abahambisa ukuthi makubu bayantshontsha. Mina awona mina noma yinini mangithi ngisengifuna ukugibela ngiyekhaya. Ngiyahamba ngiyekhaya. Yeah. Phinde ngibuyele futhi kamnani nabo sebeyazi. Yeah. Sebeze bazi bathi hayi sesiyakwazi vele wena uhlala nathi isikhathi eside nje bufikile nje 2 minutes ukubonisa ungasasekho la. Yeah. Ekhaya khona ba? Ekhaya khona umamncane wami uzoba ingane kagogo wami mase kuzoba nomama. Ma ukhona ekhaya. Ubaba? Kodwa ke ngathi seba qhelelana. Kodwa uyaphila na? Baba usanda ukushona. Ushona 2021. Yeah. Lo njani? Busubuka leso sikhathi busuhlala kuphi? Mina. Busuvese uhlala emgwaqeni noma usahlala ekhaya? Hayi ubaba usanda ushona vele sengila. Kanti vele ufike nini la? Mina ngathini ukuqala kwami ukuzala was in 2007. 2007? Yeah. Ngifunda ngisho isikole futhi lapho ke. Ngiza ngiphinde ngihambe yabo. Yeah. Kanjalo nje. Usisikhathi mhlawumbe ngihlale mhlawumbe ngiyiqeda inyanga kufika uDisemba kanjena awuthi ngikanjena. Kodwa uChristmas ngizodlela la unyiwe ngiyodlela ekhaya. Mangiyodlela ngoChristmas ekhaya unyiwe ngizodlela ekhaya. Yabo. Yeah. Yini kahle eyakwenza ukuthi uzohlala la emgwaqeni eyakukhipha ekhaya kahle. Ukuthi wena kwamina bafo angizazi and ngihleze ngiyibuza ukuthi why mina ngedwa enganenza kubuka mama ami ngihluke. Kozini okay okwamama ngiya understand noma ngikhona umuntu uyahlula ngisho ukungithengela into yokugqoka. Ngisho ngisasifunda isikole behluleka ngisho ukungithengela izinto. Uba Mama. Kodwa yena ekwazi ukuyisusa phansi kuyaphezulu. Mina nje cha. Ngekukhona mangase ngitshela ukuthi kumama ngi1. Kubaba ke siba 7. Kodwa manje asekho by 7. Sesiba 6. Khona songasekho. Abayi2 sebeshonile. Bebe nabafana abayi3 namantombazana ayi4. Okay. Futhi lawo mantombazana eza emva kwami. So wena umdala kunabo bonke ekhaya. Khona abut bami ndantshela ukuthi babami beyisoka strong. Yeah. Wamba beyisoka shena ngikuhamba manga. Ngoba kwabona labo bhuti bami labo bakhulisa umama wami. Bazoba khona mina ngabe wes4 kulabo bhuti labo.
semese behlukana nomama wathola omunye umuntu wathola omunye umama futhi Yeah. amfaka 3 wengane zamantombazane Sure. eziza nga Yeah. emva kwami mase kuba ilezi ezinye ke umuntu angazazi ke engibone nje nayo babese ngasasekho Yeah. wathi ayinazo ezinye ingane zababo wakho Sure. athi hawu kanti sibangaki-ke manje ngoba mina abantu engibazi besiba yi-7 ke leli qukumbane eqhamukayo Eqhamuka baqhamukaphi? noma bazodla iy'tshalo zikangala Eh. ngazi phela hayi Yeah. No man, ngifuna ukunderstanda kodwa ngiya-understand ukuthi uthi awazi ukuthi wasuswa yini ekhaya. But the first day usuka, the first day ulala la emgwaqeni. Kwakwenzakaleni? kwakungenzekanga nesika fo kwaba nje khona into ethi akuhambe ubona enye indawo awu nakhona futhi ngasuka ngihamba nomngane yabo Yeah. because bengumuntu mina-ke uyazi nawe mosakhula nithanda utshwala ama nama-teenager yabo nithanda ubumnandi yabo kanti lo muntu engihamba naye vele indawo leyo seyayazi kakhulu Oh yena bevele sehlala ngala. Yeah. behamba aphinde abuye ahasele aphinde abuye bona Lo muntu bekumuntu wesifazane nomuntu umuntu wesilisa? wesifazane Oh. bebecela imali-ke bona-ke Oh yeah. sadukelana futhi khona la sadukelana khona la nabo abantu bakhona ukuthi bashona ngephi angibazi Awusamazi lo muntu? awu kade ngagcina umbona So unosho ukuthi ngisho usaphila noma noma? ngaya ngisho naselokishini angisamboni Yo. kodwa umfowabo nginokumbona elokishini kodwa umfowabo akazangitshela ukuthi ukephi usisi wakhe Sure. Yeah, kuyazwakala abanye musina abanye ade ngiphila nabo amantombazane nawe engawathola satholana nabo la bahamba bona baya omunye wabuyela emakhaya omunye wayegoli wabe behlala endaweni ezidifferent abantu bakhona yabo Yeah. manje nje wabe sehlukane kanjena ke somunye ke agcina ke hayi awu nanathi hayi Uyiqhubekela nempilo yakho. ngaqhubeka neyami impilo Yeah. So kuba kuma siblings wakho akekho umuntu mhlambe oweke wazama ukuthi akususe la emgwaqeni athi buyele ekhaya kuba fowenu nodadewenu. Okwathi nje mawusufikile ekhaya noma eze la ekutshela ukuthi sisi zama manje ubuyele ekhaya uqala impilo entsha. Ozi nami nginokusuka ngihambe ngekhaya ngifuna ukubona ukuthi ningizolasta yini noma ngengilase bafuna ngitshela ukuthi ngingahlala mhlawumbe athi ngenze kanje mhlawumbe ngingahlala uJanuary angeke uphele futhi ngisekhaya noma ngi-enjoy impilo yasekhaya kube khona leyo nto leyo Eshodayo. engathi nje evesane nje ingikhiphe Yeah. ngisa-enjoy ukuhlala nefamily ayisuke yona into yakhona ingikhiphe straight yabo Yeah. ngisho ngizwa ukuthi hayi manje yazi ngiyafisa ukuthi impilo yami ishintshe ngingabi leya mpilo le kade engiyiphilayo ngibe nami umuntu la nabantu bonke yabo Yeah. kodwa ni Akwenzeki. kwebhede zona-ke izinto-ke Okay. Yini ke le ekudonsa ngala ngoba kusho ukuthi kumnandi ngala khona into oyithandayo ngalempilo yala emgwaqeni. What is that one thing ek-attractayo ukuthi buya la? no lana ngathini la kozini amasenti kuba lula ukuthi wathole yabo and then nala ngishoda khona ngiyakhona mina futhi ukuthi ngiyipheshe Oh. yabo ngoba ngeke ngaso sonke isikhathi ngizokhalela abantu abazalwa nomama kodwa umama ukhona ngihambe ngiyokhalela umamkhulu or ngihambe ngiyokhalela umagcina kagogo wami or ngihambe ngiyokhalela umamncane nabo labantu baney'ngane zabo futhi bayazondla So uma yena ngeke ngazi noma uthanda ngathini umuntu othanda i-step father ukudlula mina because ngisho noma nginaye 2 minutes siyaxabana angiyiboni even ngisho nanesidingo noma kade ngagcina umuntu ukumbona ngiyamjabulela uzobe senangiphoxe nje angabi nalo feeling yokuthi unengane ngoba nini angambuza sekudadlana kakhulu aze ngambuza wema unokuba waye ungihlukumeza kanje
waye kulist ungangitrowanga ke noma ke emgqomeni ke noma ke uphisane ngani ke kunokubani ngiyaphila hayi nanokuthi angisekho ngiyaphila kodwa mangicela something awukwazi kuzoqhamuka ingane kasisi wakho noma ingane kabani ifune something ukhipha usheshe kodwa leyo ithole nani manje uyahluleka iyona why so ngaphandle kokuthi akakuphi izinto mawuyicela iyiphi enye indlela noma ezinye izinto azenzayo ongazisho ukuthi zikhombisa ukuthi uyakuhlukumeza noma iyiphi indlela akuhlukumeza ngayo ngaphandle ukuthi angakunikezi into oyicelayo khona enye into ayenzayo mhlawumbe ukuthi ngangitshela before ukuthi niyabona mama masihleli kanje akufani nokuthi ngeke ngisho ukuthi ningathi uma kozini uyazi nawe ingane emohleli nayo ingane iyathanda ukuthi hey athi ngizohlala kubaba wami athi ngidlalisa ubaba wami athi ngenzeni yabo nje lo mancukusi lawo mina ngikhona ukwenza kumama lezo zinto kwenzakalani siyaxabana and even ngisho nanempama uyayifaka kwanduku uyayifaka manje noma then nanamanje njengoba ngimdala ngimngaka sure ngoba mama uyakwazi uyafuthi ngisho ungishaya straight ngize ngithi mhlawumbe ngabuya ngize ngithi ngoba phela awuphuzi awubhemi why so beso hawo even ngisho nami ke kwesisikhathi ngoba mina ke sengihlulekile manje ngimbuza izinto ukuthi angitshele ngagcina sengenze njani ngadonsa udadewami engimbiza umamkhulu ngathi mamkhulu ngicela akuzame ukubuza usisi wakho ukuthi ni kahle kahle yini angangifuni kanje ngoba mina ngeke ngimblame ukuthi wakhulisa obhuti bami laba bayi3 angeke labo bhuti abakhulisile abazalo yena ababengazalo yena bebezalo baba baba wamfice nabo okay yena wafica ubabe nabo so wabakhulisa bona wabakhulisa kahle kangcono kunawe futhi kahle thema sekukhona mina ke hayi kwaba nje ngoba ngisho nanayo baba sometimes esa still alive benginokuya kena ngithi baba ngifuna something ngathi baba hey ngeke mina ngithatha imali yami ngiyise kephi ngiyise lo hlala khona wena mawufuna something wozala esho kwakhe baba ngaphelani uyazi mina fanele ngiphumele usungikhokhelile usungenzele yonke into njengoba ungakangikhokheli ayikho into ezongenza ukuthi ngizohlala nawe la athi awu uhlale wakho uphuma usumneminyaka ngakonje la ngithi awu wena nomama mina hlukene ngina8 years wathi yana ke wathi ya so yini ke zokuhlula ke manje ke so ubaba eshona wezwa ukuthi ushonile noma wezwa sekudlulile baba ngezwa nakhona ngangiseSibhedlela ngabe thana ngagula nje into engayi-understand baba semangiphume esibhedlela bathi hawu baba kuseshonile sebeze bamngcwaba ngisho nanokumngcwaba so akwazange ngisho kuye emngcwabeni wakhe angikwazanga nakhona futhi ni even naye ubhuti wami lo engisele nayo yedwa wahamba kodwa enye into engithe ngimbuza yona kanjani nawe bafo ungahlalanga nobaba omncane wakhuluma naye ukuthi why avumele abantu ukuthi nobaba bayomngcwaba kulomuzi aqhamuka awakhe manje nje bese thathile umhlala phansi ngoba bese thatha ngisho umhlala phansi emsebenzini ade usebenza befikisa lento le yomgaqo le ka construction la bade bebhala uAfroplant manje seku-Afro yeah bekuyiyona nkampani ade sebenza kuyona leyo baba waqale neminyaka ngamesho waqale na14 lo company leyo wathatha impatient khona alright kuyazwakala so uma ngabe uthi la eThekwini kulula ukuthi uhlanganise amasenti iyiphi indlela ohlanganisa ngayo lana imali mangabe kuukuthi ukhona la emgwaqeni ihlangana kanjani izinto mina bafite engihlanganisa ngayo ngishaya irecycle thatha amathini igubhu amakhalibhothi oplastiki thatha ngikisale scrap basinikeza imali zihamba bona bayoyilungisa kanjalo nalokho kanje ihlale efile zonke nje lezi zinto lezi bona bayathatha bayozenza erecycle bayilokhozi
Oh so leya mqomade ngikubona uphethe nje bangifika lapha uya khona. Awona loya siyawusebenzisa lo silayisha. Sengisho ukuthi izinto ebeziphakathi. Oh. Manje loya bhuti ke loyana okade uhamba naye ngoba ngibonile ngithe mina asize sizoshutha. Ngithe asize sizoshutha. Move. Usefikile la? Ufike la umgqomo. Angibone ukuthi ufike nini? Nje sikhuluma nje kanje. Move manje. Uhambile, ushiya umgqomo wahamba. Mayibuya cause angibone emva kwami mayibuya ungibizele yena yes. Angeke avume ngixoxele. Ngobani? Kahle angene wala. Yabo. Yeah. And then obhuti bakhe ba around la. Eh. So uyazi ukuthi ningi mangase babone kanje obhuti bakhe bangathatha lento bayihambise ekhaya bathi nabo. Yeah. Ukuthi umuntu wese kanjani. Ngalokho enithula kuthini ula kuthini. Oh. So yena uyisima kanjani nawe? Sonke. Oh. Hey, ubabazi. Oh, ngibonile ukuthi mangabe ngithi Ngawunjena ukanje. So manje Ngozina kodwa ngimtshelile ukuthi angeke kube into eyimovie lena just nje. Yeah, ukuthi siyoxoxa yabo lonto yakho ukuthi kanjani akazingeni. Ya kodwa bayifuya ukufuma ifika ungitshele nesikhathi esingakanani uzwana naye? Sincane kakhulu from last year. Yeah, last year. Oh, yeah. So manje kwenzakalani wena uhlala kuphi njengamanje? La ulala khona. Silale siyahlanganisa imali. Le mali esiba nayo la enye siyakhipha sithenge soyidla enye sihamba siyokhokha eshelter. Oh, malini ukulala eshelter? Eshelter kuba ngoba siba yi2 kanje sikhokha 100 rand e-room. Oh. Ngozini angeke ukhona ukulala eningini. Yeah, plus unina nje usunomuntu nje ufuna indawo eprivate. Nala eningini into ebayiselayo eningini kunanezingane lana. Yo. Awu. And then ingane eziningi abona mongasungene amashelter amaningi la. Ubona into eziphakathi emashelter. Yo. Ngozini ngeke abantu bayabhema ngapha bayaphuza ngapha yonke lezi zinto engasile naba abantwana bayadlala la. Abantu abangakanani labo okhuluma ngabo? Abanye kuyashiyana. Abanye bafundi abanye abafunda first year abanye futhi abase high school abanye basebefike kanjani abantwana la? Bazalwa khona la. Hawu bazalwa yibona labantu kunezingane khona la? Awu. So zikhona izingane ezikhuliswa abantu behlala la emgwaqeni? Sure. Wena nje ufike ngo2007 la awunayo ingane? Ngiyami isanda ukushona ingane. Sorry. Wayithola yona uhlala khona la emgwaqeni? Yashonela futhi la. Yashonela khona la? Ibisi neminyaka emingaki? Mina 6 months. Yo. Uzalo yena lo bhuti lo? Omunye. Yeah. I'm so sorry ukuza lokho ne. Khuleka. Kwenzakalani? Nakhona futhi ni umuntu babakhona besinoxabana sometimes washaya ngalesikhathi engishaya mangivuya into ngizovuya ngesiso mina wangaphuphuma ngaleso sikhathi umntwana wakhona semase ngiyoteta umntwana ngamthola uwaphuma nje ethule. Oh Mangithi ngiyabuka la kwakufocokile sure nala egazi lagcwele la straight ekade sephuma. Bangicela sister ukuthi hayi ayikho into esizoyenza lo muntu akasekho straight uzala umuntu othule nje. And akuyonto eyenzeke manje. Sure. And then muphi yena lo baba loyo? Khona around la. So emveni ukuthi kwenzeka leyo nto wa decide ukuthi amshika. Yebo sabo. INS. Oh, yabona nje mama ulokhu mawuphuma la. Mawuphuma la kube ngathi uyanyuka so. Kona amateksi ayishona ngapha ngasemtateni uzoyibona nje lapho. Uphuma la ungene kanje
noma uzonqamula khona futhi lapha e-ICC mawubuya nje ngala ngaphesheya uzoyibona nje. Okay. Siyabonga sisi. Yo, hey yazi abhlungu indaba yengane. Kade usakhulelwe ekhaya bebazi ukuthi ukhulelwe. Angekho omunye umuntu engangamtshela kozini ayisinakhona yabona nane-life engakhona kumina. Bengisafuna ukuhlala kahle nomama wami ngimbone ukuthi umuntu ngihlale ngikhulume naye ngi-understand ukuthi umuntu kanjani naye. Ngabona indlela angichitha ngakhona angitshela ezinye izinto ngathi hayi ngcono ngivalele umlomo wami ngihlale nesisi sami kanje. Futhi akekho nanowebona ngoba bengingena umzimba uncane so. Oh. Kahle umzimba wami awona i-stress lesi esingenza so. I-stress. Yo. Yini ekustressa kakhulu njengamanje? Awona nakhona ngoba sisonke nje nalo sometimes sinohlahla sixabane. Yazi ngize ngimtshele yazini mfethu ngona zosana siyeke sometimes yazi. Kozini yabona nini? Yabona lento yenzayo. Besathi ngenze ngibuyele back to square one ngicabanga into ezazenzeka empilweni yami. Ngihlukumezeke kakhulu mina. And then ukuzwela ave ngisheshe ukuzwela. And ngeke futhi ulibone ini ikhanda lami ukuthi lo muntu onjani. Ngiyayithambisa straight. Yeah. Ngisho noma sengizwe ukuthi ngifisa ukumshaya. Yazi isikhathi nginokuthi ngihlale la kuyena esifubeni. Ngigweme sengiphakamisile iqupha bafo. Usufuna ukumshaya? Sengifuna ukumshaya ngigweme. Usisikhathi ngishelele ngicabanga ukudonsa uplastic ngimfake wona ngikwenza. Kozini indlela yini ine-enga. Une-enga. Yabo indlela engikhule ngakhona isizangiqinisa ingenza i-enga. And then manje leyo nto mina angifuni ukuyiveza isikhathi esiningi. Ngithanda ukuhleka nokuncokola nokujoka nabantu. Ngikhohlwe izinto ezenzekile. Yeah. Mase uzoqhamuka usuzongihlukumeza. Ayish. Yini le enibangayo in most cases naye noma into ehlukene noma khona mhlawumbe into eyodwa isizi. Yabona uzongithola ngihleli nama-out so. Sizongitshela ukuthi nevele amadoda ami kuyajolwa ini. Yabo. Ngize ngimbuze enhleke mfethu. Wena nje mawuhamba endleleni ucabanga nje into esile noma ucabanga into engasile la ekhandeni lakho. Ahluleke ukungiphendula. Size sixabane izibe serious indaba yakhona. Size ethi manje yabona manje sesiyashayisa ngisho ukushayisa siyahamba. Masifika la sihlala khona. Uyashesha nanokulala into abuya ngiba yazi sometimes umuntu owayisaba eshesha nanokulala abuya ayikhohle ukuthi ushesha nanokulala. Yazi ngubamba uplastic wayena ikhanda lakhona ngilibambe ngiliphamise kanje. Gweme ngithi sengifuna ukufaka buye ngithi hayi athi ngimnyeke ngokhiphi ngobekele futhi angobe nakude ngobe nje la eduzane naye la methi mezothe phapha manje awubone abone yeah amtshela athi abona uplastic lo ujike la ekhanda kwena sure adazi wena kusimple ukukubulala mina futhi ngiyokubulala ngikushiye kanje bayithe ukuthi usalele ngiphume ngihambe bayobona ngesikade ukuthi hayibo lo muntu ongavuka ndikwenze njani. Manje ungalokho ungenza ngoba ngiyoze ngicina yenza into engafuni ukuyenza. Ngoba niyabo lento engitshela ngayo even ngisho nayo baba umntanami lo engitshela ngayo. Qeda nje kwenzeka lezi zinto lezi ngithola umntwana nje wayena ngase ngikudla yena ngase ngufakile straight. Sure. Ngase sengifakile kuyena straight. Athi ngiyambona ukuthi seqhusha kwe hayibo kade wawufaka wawubopha noma wawu so angixoxela ngalelo la ngikwenzakalani nani kuphi waye nanilele kuphi kwenzakalani leso story nje sonke besihlala kona indawo behlala ngapha eSignem besiqashile ngapha eSignem yeah ngawufaka nje kamnandi uplastic elele ngabala nje futhi yawo wathi mase ngibona ukuthi useqhusha kakhulu athi ukuthula nje futhi ngawuqala ahlala nje la kwangqongqoza khona abajita bezizwana nabo bangqongqoza semase ngizukuthola umuntu ongqongqoza ngahamba ngawukhipha kahle uplastic wakhona awubeka le ngahamba umvule so ukuba bafikanga labantu
angizomyeka kanjalo futhi naye. Wayena naye kwamanzi. Amanzi. Mina bengathi bekazabona ngifike ngilibeke ibhodo ayitshela ukuthi ngizopheka. Sihlale nje kamnandi relax. Mbuke nje. Okunye waye ngibuka ke lapha ya. Ngawajikisa 99 duze naye. Tshela yabona wena one day uzofa wena ngendlela ongayi-understand la kumina futhi. Athi awubona la plastic wavuka lapha eduze nekhanda lakho. Ngangise wona wanede nangqongqoza umuntu ngawukhipha. Kanti akakhumbulanga yini ukuthi kwakungena uplastic? Akazi next wengazi. Yindaba wayekhona into ayibhemile or something. Yindaba ngakhumbula. Oh. Nakhona futhi wengeza. Wayethe mhlawumbe uyaphupha. Khona into emkhincayo. Kanti Jo, manje ama cases anjena ayenzeka yini la enhlala khona nje ukuthi baningi abantu abathandana nabe nezingane uthola ukuthi khona umuntu oseshona uthola ukuthi ubulawe umuntu athandana naye noma omunye abulala omunye ngenxa yokuthi usola ukuthi ujola nomuntu wakhe. Abona ama cases amaningi ethu. Isikhathi esiningi kwathola e-shelter. Wathola ngala ngaphandle estradini. La estradini. Sethi umuntu okay nizofuna indawo yenodwa enizolala khona. La nizohlala lezo insuku lezo nihlale lezo insuku lezo. La nizoxabana khona. Oyedwa wakhona uzozothola usibanibani hayibo uyazi usibanibani ugule lucishe uzowahamba ngisho edingi. Sithi abanye bagule bangabonakali ngisho nanokubonakala ukuthi umuntu ushonekile. Yothi uyezothi umuntu washona. Uthi hayibo umuntu mawuthi ubuza umuntu wakhona athi hayibo kade ngamshiya lowo muntu loyo. Sho. Uthola ukuthi uyena owenze leyo monakalo. Ngoba uyazi ukuthi manje mangatholakala ukuthi uyena uzoboshwa futhi iminyaka. So ikhona icase kanjalo oyaziyo noma into oyisolayo le. Amanye akhona kanje. Khona nje omunye wethu. Ukhona omunye wethu umntwana lotheri bebehlala ke mina lo mthetho wakhe bebehlala enye indawo ethi semtateni ngapha. Labana unalesiphithi leselokhuza sama-train awathwale ilokhuza omoba namalahle nayo yonke lezi ndawo. Baxabana nje kahle umthetho wathi meseze ukuthi siyazi i-train wayithintshela kanje intombazana yakhona. Basho begibelwa behambe elokishini. Ngempela? Sho. Afuthi nakhona lo mntwana waba nelinye idlozi. Yazi waba nelinye idlozi. Inkinga nje ukuthi lonke lo hlangothi lakhe lwafa. Sho. Kodwa kashonanga. Akashonanga. Nakhona futhi wahlala isikhathi esincane ngoba washonile sekubo straight. Yo. Lo angisho ukuthi idlozi lakhe ecala lingafuni ukuthi afele lapha. La ngcono lalifuna nje ukuthi abazali bahambe bayombona bemfihle. Yo, ya kuyazwakala. Awathi ngisho nanabanye la athi nakhona la thina amantombazane ke ayisihlala khona la estradini. Amanye few amanye ayayithatha ingane abayikhulisa amanye abanye bayayilahla. Bayilahle kanjani? Thola ingane emgqomeni kade. Azale nje kahle umntwana amthatha amfake lapha emgqomeni. Emngakanani? Emncane nje. Sho. Eqeda kumzala nje. Esasenomzinyane esanayo yonke lento le. Thatha umntwana amlahlele lapha emgqomeni. So lapha eBhedlela ngoba basuke bengazini ukuthi aninayo indawo yokuhlala. Yindaba kungabe ukuthi mawungabe ubelethe ingane bayayigcina bona bakunika kanjani ingane uhambe nayo bazi ukuthi awunayo indawo yokuhlala. Yabona ke lapho ke hayi ke. Yabona ke leyo ungangitsheli ngabasesibhedlela futhi. Abasesibhedlela bangineza ngisho amaphepha bathi sayina la. Abanye bacela ukuthi ingane yakhe ishonile ngisho ingashonanga ingane. Hayibo. Kanti umuntu uyazi usedayisa ingane usedayisela omunye umuntu ingane yakho. Really? Yebo. Sure. So mangabe ingane ishona kanti kwenzakalani ngayo njengeyakho njengoba yashona
bayakunikeza ukuthi uyifihla mina noma yami kwenzala ngabatshela ngathi ngicela ukuyibona ngiprove ngempela na ukuthi ishonile noma ayishonanga yini. And ngcono-ke ngiyithathe ngalezi zami izandla ngihambe ngiyoyingcwabela mina. Bathi ngoba nje ngathi hayi ukuthi sonke asinawo amakhaya. Sonke sinawo amakhaya. Ya khona omunye vele ozothi manje mawuhamba uya kubo ngeke ufice ngisho umuntu oyedwa omdala. Uzofica kuyibona nezingane kuphela. So wena yakho wagcina kwenzekaleni? Wagcina uyingcwabile noma wayashiya khona esibhedlela? Ngambona umntwana wakhona waya khona wafika nakhona baba wakhona ngathi awudecide ukuthi wenze njani. Uyamthatha uyomfihla kini or noma uzohlala khona la esibhedlela. Bathi hayi ngizobona ukuthi ngizokwenza njani. Nakhona naye semthatha umntwana akangitshelanga ngoba wahamba umkhipha umntwana wahamba ukungcwabela kubo. Oh, so wangakutshela wangakwazi nokuya emngcwabeni ingane yakho? Ngangigodukile nje into la khona. Oh. Saxabana ngagodwa ngahamba. Washiya kanjalo ingane ingaka finalize indaba yakho. Masubuya ubuya esesingcwatshiwe. Mangibuya nakhona futhi nakangitsheli. Ngitshelwa abantu ade baxoxe le story. Abangani. Awu manje wena iphi ingcosi ngoba phela wena sazi ukuthi ngithi hayi bo ingcosi ishonile bafethu. Athi awu le kade seyingcwaba nje ensukwini. Wayo kanti bekuyiyona ngithi ya. Nathi newenzani? So kade seyingcwaba nini? Sawu bekuyi Friday musi. Angifika ke nomambana ngiyambuza aphika lale ngomhlanje. Sure. Yeah, ne, rough ne. Awona sometimes ukuthafu bafo hey nakhona kona le business ke yona leyo ama recycle lawo esiqalela wona ke. Sesibangisana nalabo abasebenzayo ke manje. Abasebenza emaflatini even nalabo abashanela imigaqo. Ngoba nanekheni sekunzima ukuthi uthole la emgaqweni. Sebeyawathatha. So ngale recycling wenza mali nje mangabe on a good day. Noma masukala lapha yana. Nakhona kuyadependa ukuthi ni ufike nento engakanani. Isikalo sakho Mawugcwele lo mgqomo. Nakhona awugcwali wona sifaka ko plastic laba abamnyama bakaDodi. Because ikilo lakhona lo 2 randi shiyana ayashiyana kakhulu. Aphansi too much amakilo. Yeah. Nofuna ukwenza imali esile efanele ngosuku nje luyi1. Like imuzo uqala ekseni. Fanele ukuthi liyoshona nje ilanga usunawo noma 200 or 250 esandleni. Sure. Yabona la uthi awuphumuli. Awuphumuli. La uphumula masuyodayisa. Awu. Yeah. Masuqala usuyimix usuyihlukanisa kahle izinto zakhona. Yeah. Igubhu ibeka zodwa amakheni ibeka zodwa kanjalo. Phumula lapho. Yeah. Masubuya futhi uyodayisa. Fanele udonse futhi umgqomo uhambe futhi uyoqhubeka. Ngeke ngizwe abantu sengikhulume nabo bethi wonke umuntu unento yakhe ayithathayo noma idlayo emnikeza energy. Wena yini oyisebenzisayo? La student ama student things lawa khona. Yes. Yini wena oyisebenzisayo? Kulama student lawa khona ila abalwizi rock. Yawo nensangu. Yeah. Wona kuphela wona. Owasebenzisayo. Ya bengeke ngayibhema iwunga ngayishiya. Yakhona futhi ningishiye. Ade ngibuya nje ade ngihambile ngaye ekhaya. Ade khona umsebenzi ade sowenza. Kuthi kunabantu abayithu abashone ngingekho ekhaya. Yeah. And labantu bayi3 kahle. Bo bayi3 bengwethana ngene esibhedlela. Mangabe beshonile. Mebezoshona nje. Ngizobethana ngigule nje ngalolu suku lolu. Akungcono ukuqala manje nje ngalezi ikhathi ukugula kwakhona. Hambe ngiyolala esibhedlela.
ngiyothi ngiphume esibhedlela futhi nakhona kuzodonsa ngaze ngiqede inyanga ngilele phakathi esibhedlela. Sure. So uzophuma sebeze bangcwatsha ngisho ukungcwatsha. Yonke into So bonke nje seyiqedile. obabala nje akekho umuntu futhi Ese- oke waye emngcwabeni wakhe abasekhaya Akekho. bashona usuhlala la. Akekho. Ngoba nobaba sekubaba kuba umalume wami osiya mase kuzoba ugogo ozala umama. Yena esalukwazi sangikhulisa-ke leso. Nakho ngaba yababuhlungu inhliziyo yami because nisahamba ngingekho eduzane kwazo. Kodwa ngokuthini-ke benginayo ifoni. Bengibafonela ngibezwe la empilo ukuthi banjani yabo. Yeah. Walave nalahleka ifoni. Angakwazi. Kuzongishona ngaleso sikhathi. And then njengoba uthi usebenzisa iRock ayibizi lezi zinto lezi. Ukuthi njengoba niphanta imali sothi incane kanje kusafanele ukhokhele shelter kufanele udle we-afforda kanjani? iRocky bayehlisile cause wamanje. Into ebizayo elento abathi cap. Lokho kunelokho zepinki masiba nento emhlophe la. Yeah. 40 rand. Umuntu nje obhema lezi zinto zoyi2 kufanele enze double show uba namalini uba no 75 rand. And njenge rock wena lo ebhemayo yini le kunika yona ikwenza ube relax noma ikunikeza energy noma ikwenza yini sokufuna ukuthi uzizwe ufila kanjani? Yona cha ngifuna uqamba manga bafu. Yabona ukukhathala. Ukukhathala. Obani laba bangumsindo manje? Elaba nje. Ilaba bala. Benzani la? Ilaba Yilaba nomcimbi. Saze sasha. Okay. So asiqhubeke utheni ikwenzani ke yona? iRocky ngipha ipower ukuthi ngingakhathali just njengoba ngenza le business le. Nanokuthi uyazi nawe sometimes noma uzofuna ukuyithatha into ezinye kwesizikazi nokuthi uthole ufuna ukuthatha into uyizwe nesinye isimeli ugcina ungasakwazi ukuyithatha leyo nto. Yeah. Yabo. So yona ikwenza yenza ukuthi ungalizwi iphunga. Yeah, ngoba ngisuke ngimixe athi ngisuke ngibhema nensango. Hayi. Ngingasebenza leze loshona ilanga. Mase ngifika futhi la ngihlala khona, ngifaka amanzi, ngiyageza. Qeda ukugeza ngirelaxisa kahle umzimba wami. Ngiyazi okay vele la sihlala khona. Ngo10 niyaphuma ekseni. Oh yeah. Kodwa thina siphuma u10 ungakashayi. Futhi nabo sebeyazi. Bazi bagcina sebethi hayi ngoba nina niphuma u10 ungakashayi. Sesoyehlisa imalini. Ingasabo 100 rand kanje. Seningakhokha noma u70 rand. Ngoba vele phela naniqedi lonke usuku. Usuku nishaya half niphinde nihambele nizenzele into niyoze nibuye futhi intambama. Mase nayo kahle imali ukuthi khona lesingezukulimala kakhulu masifuna ukwenza okunye eyaseshetha sikhipha first. Sambe sokhokha. Eyokudla nayo sibeke eceleni. Lenye ke sesingayibonela ukuthi senze niyenza njani. No kuyazwa kahle. And manje kumele ukuthi ulisebenzise every day noma mhlambe uyeqisa izinsuku and stuff. Hayi alifani naleli lethe kucela ngalo. Ilokho ziwunga. Ayifani. Yeah. Because leli hayi ungaphela usuku once wabhema kanye. Laphela usuku nje. Ungalokhu uzanga. Ungadingi. Ungalidingi. Yeah. Ungazi uyibhemela insangu futhi ube right uyiqhubele nento oyenzayo. Yeah. Ungalidinganga. Alifani naleli ezobethane ngisho ukuthi uthi uyasukuma ube nzima nanokusuku. Yeah ne. So okay ngicabanga ukuthi sesixoxile so yakuzoya kuye sivale. Mhlambe ekhaya imuphi nje umuntu ocabangayo ukuthi ngizwela ukuthi relationship noma ayibingekho right but imuphi umuntu ocabanga ukuthi uyena mhlambe okholelwa kakhulu kuyena noma mhlambe ongenza isituation yakhe ishintshe noma ubengakwazi ukuthi uyenze isituation yakhe ishintshe ukube bengaba nawo amandla. Wona kuboka mama umuntu engitshela ngayo umuntu lo wangikhulisa kuphela lo sengasasekho. Ugogo. Utata baba mama yonke lento le hayi.
siyaxoxa kodwa hayi abafani nje nogogo wami. Ugogo yena umuntu obekwazi ukuthi athi hayi mzukulu wami okay ngiyabona ukuthi izinto owenza ukuthi gcina usuphuma la ekhaya ingobani umama wakhe akayenzi nakanje nakanje nakanje. So kodwa ngiyacela angixoshi mina wozohlala nathi la ngiyakuthanda. Yeah. Yeah, kuyazwakala. Utheni ngokucula? Just ukuthi sesiyivala manje. Mina ngiyibhimbi How? Yiphi into obukwazi ukuyenza ukucula, ukudansa, ukusina? Konke ngiyibhimbi yabo. Yabona nje ingoma nje mina ngahamba phambili ingoma izakini. Yeah. Yabona ukucula kodwa ngikuthanda kodwa angiphiwanga leyo nje. Oh, Uyangisho ukudansa. Angiphiwanga nje ngifuna uqamba amanga. Yeah. Yazi kwamina ngize ngiyibona ukuthi hayi manje ingoma isihamba ingoma cha iza kamuva mina ngiphambili. Wena uphambili. Ngcine sengiyikhuza kwamina. No, awubekuzothi mina ushaye phela umuco wodwa. Owodwa nje. Owodwa. Ngoba uthi akuthanda icula iphi ingoma othanda ukuyicula? Amaskandi kakhulu. Oh, ubumba isikando omthandayo njengamanje. Ayikazoma. Yazi abantu babedume kudala kanjani? Yazi kwasami nokuthi yazi indaba inganzoma ngithandiswa yini? Inganzoma zikhuluma into eyenzakalayo. Yeah. Manje laba bakhona hayi. Bayayifihla amaqiniso akhona la. Yeah. Even ngisho babambe hayi kubabam. Yeah. Abekuthengela inganzoma nje. Inganzoma imthente. Yeah. Hayi. Akutshele kahle ukuthi yabona la abazayo hayi abazilutho ngomaskandi. Yeah. Naba abantu abazi umaskandi. Yeah, kuyazwakala ngibuye kakhulu ngesikhathi sakho ne. Kufanele sivaleke manje ngoba uyabona ufuna ukungiculela inganzuma. Okay. Awusacula? Awucule. I think try. Woza khuphuka lapho. I think ngoyiphi. Yathina yambela ngakwami ngalokho wenzenza. Iyuthi mafika yofikelanga. We keep ngikuwe. Mawunomlomo indoti. Nomlomo yashisa. Awenye indoti atsiphape lamali. Hayi uzanaye. Yebo lo muntu akacula uyakhuluma. Uyakhuluma uyishayile. Kukanjalo ke. Ngoba uyayizwela wena. No, hayi kubuke kakhulu Hayi asivaleke ne. Buye kakhulu ngesikhathi sakho. Kodwa mhlawumbe ukugcina ufuna ukusho before sivale. Into engayifisa ukisho mina bafo abonani sometimes abantu laba hlala emalokishini endaweni eziphezulu abangasithatheli phansi. Nathi siyafana nabo sabantu. Ngokuthi ningobani sekunalamagama abantu abawabizayo omaphara ini zonke lezi zinto umuntu akaqanjwanga lelo gama kubo. Yeah. Umuntu nomuntu la estradini ngesimo selife. Khona abanye abangenabo mama. Khona abanye abangena family. Yeah. Abanye khona abasuswa yinkinga. Khona abanye abasuswa ukuthi umuntu uyahlupha vele. Sekusele kancane ukuthi ave. Umama athi hayi mntana nami ngicela uhambe uhlala endaweni ezokwenza uphile uphumule. Umntwana akuthuza ukuzala estradini. And then umzali amshift ekozini uyazi ukuthi ngeke kube mnandi maybe ingane yakhe ifa phambi kwakhe. Ngono isuke straight. Abanye ke sekhona la abathanda ukuthi umuntu ayi ngoba usengenele lama drugs akhona la eminyango sencamela ukuthatha ifoni yamzala athathe noma yini ekhaya ahambe oyidayisa. Asifani. Angathi umuntu obuhlangane nomuntu obhedayo message ukuthi wonke umuntu uyabheda. Asifani. Yeah sis. And yena nayo lento le awona bafola sijajwa kakhulu. And bayakhohlwa ukuthi ungahlangana nobhuti omuhle ogqoke kamnandi. Once wakufaka ekhoneni uzokurobha kubambe yonke into onayo. Kodwa wena phara umuntu moqhamuka ungcolile usisi uyosibamba isikhwamaza afise ngisho ukuyiphula. Angene ephasejini. Bambambe bona laba dethi othembele kubona. Abuya azokhalela wena la.
shane and baningi yabona la mawase uhlale nje ubuye yonke imigilongwana la angeke uphike ngisho nabahamba ngeemoto lezi abamba umuntu inkunzi umuntu athi ayangena emotweni endaba ya kodwa ningeke kuthiwa vala kuloya ngobani unjani uclean wena umuntu ongagangi umuntu angadidekela kwena athi nangumuntu ongibambile ufele lo muntu oclean Case khona indawo la ekuthiwa ningangeni khona nini yebo ngoba nithi esiganga kakhulu qame abantu abangcolile la eThekwini bakhohle obhuti abagqoka kamlando uOstama Khavela bani abantu umuntu amlinda umuntu lapha akashiya thiki khona umuntu adonse usisi isikhwama adonse ifoni usisi angeke uzwe vala kodwa uqhamuke wena umuntu ade uyidlulela uthi abambani yeah uzofela lo muntu okungena emotweni wahamba sure yeah sisa ngibuke kakhulu asivale kakhulu indaba ezitha makeba ngasaqedi kakhulu ingane yelembe ayiqedwa inkosi ayiqedwa awikhulumi kakhulu inkosi all right okay thank you guys sayivala manje sharp okay kube sharp Tommy